Mntanami, lokuncane ungaka ungakwashi ukukhuluma. Kodwa khona abantu abangafuni ukuthi uphile. Njengoba sengilazi iqiniso manje, ukuthi kwenzakaleni. Ngizokwenza konke okusemandleni ukuthi ngikuvikele. Angeke ngize ngivumele umuntu ukuthi asondele khona phela semncane. Uzokhula. Ungumkhulule. Uzosindisa abantu abaningi. Futhi uzokwelapha. Ikusasa lama-Judaism izalenti zakho. Hallelujah. Oh, fanele. Eyo, nokho akulula lokho engizokusho Phakathwayo kodwa ngiyacabanga ukuthi uma besethe ukuthi ngqomqomo mayelana nokuthi ubani owahlenga ubusisiwe ngamhla lo mshophi loyo. Impela wangitshela ukuthi kwaba nguwe. Yeah. Ngiyabonga. Ngiyangqongqosa izandla zedlula ekhanda. Nami bengithi ngisazokwenza ithuba ngizokhuluma nawe nje siqu sami ngizoyibongela mathupha. Phakathwayo kunzima. Yabo kunzima kakhulu. Ngale ndlela yokuthi isithombe lesa asifuni ukusuka engqondweni yami. Njalo uma ngithi ngivala amehlo ngiyambona njalo elenga lapha phezulu ophahleni. Sengizamile ngakhuleka ngawuqa phansi ngedolo ngakhuleka. Isho ibhandi imbala ngilibambile kodwa cha. Kudla ngayibonga nomoya lokho kusizayo. Mhlambe okangoza ubecabangani. Ngize kuye mhlambe sizokhuleka sonke sibonde singalinqoba kanjani lelo demon. Impela baba umkhuleko impela buzosiza kakhulu kodwa ikhona indlela ehlukile mina engibona ukuthi singabhekana nayo. Ngo nawo wonke lo mkhokha lo. Ngiyazi Phakathwayo ukuthi senikizamile konke. Nize namba ngisho abantu asebelele kobandayo imbala. Namba idubu zabo nayibhaqabula ngemvubu. Nahamba izinzima nahamba yonke indawo ukuthi nifuna ukuhlanzeka baba kepha akukho nokukodwa okusizile. Ngizokunika icebo elisha elinguJesu Kristu waseNazaretha. Umzame baba uke uphimise ngomlomo wakho usho umvume njengenkosi nomsindisi empilweni yakho. Bakugumethe yebo ungazenzeli wena. Yebo wenzela umndeni wakho. Ngoba baba ngempela mawungavuma uJesu akukho ongakulahlekela.